Wengenza kwethe nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngingumsizi aka Nkosi yo admin. Mawuqala ngale le channel iqinisekisa ucinzela subscribe uzokwazi phela ukuthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Sematheni ke ivideo yomculi ke wase Limpopo uShebex obonakale ke kwenye ivideo ke efuna ukugwaza ke umlandeli wakhe. Kule video ke uShebex ubonakala njengomuntu okhipha ke umese omkhulu efuna ukugwaza ke kulomlandeli kwasuba khona ke abantu abamvimbayo ke lo mculo ukuthi engakwazi ke ukugila ke lo mkhuba. Ikhona ke ivideo ngifake lapha ku channel ka WhatsApp ngizokwazi ukuthi nginifakele yona lapha ku description noma ke lapha ke ku comment yokuqala kuyo ke le video oyibuka la. Comment abantu ke baphawule kanje ezigudleni zokuxhumana bekhala ke ngalento eyenziwe ilo mculi nangomuthi ke lo ufuna ukuboshwa inkinga yabantu ke lokhu ke bemncoma noma ke esenza udoti nangomuthi ke bayisabani lento nangomuthi ke abalandeli bokuyeke bejwayelane ke abangemsoli ke mina lo mfana abalandeli ke bayasibhedela sometimes nangomuthi ke sengiphuma ku TikTok ayibandla Shebex nangomuthi ke unyawo umpelo nabo abalandeli basangene njengaye uyilandela kanjani nje lento ufisa ukuthi ngizovola khona umbono wakho uthi wena ucabangani ngale video noma ke ngalolu daba sihlangana lapha ku comment section.